Ngihambe nomfowethu omncane umama. Ngiyilalele nje mangithi ngilele ngizwa ngomnyango uyagudluzeka. Mangithi ngiyabheka ubaba ngitshela ukuthi mhlawumbe ufuna ukuthi ngimenzele itiye ngoba kwakubanda. Kanti cha usezonginukubeza ngocansi. Wangibamba, wanginukubeza wazenzela ayekuthanda ukukwenza. Uthe mayeqeda ukwenza lokho ayekwenza, wabese wangitshela ukuthi angigeze ngiwashe nalezi impahla lezi ezibe seyingcoliseka. Wathi uma ngike ngatshela umuntu uyongibulala nokungibulala ngoba umfazi wakhe uzwa yena kuphela. Mina ngeke nje aze angikholwe. 12 years ufunda ugrade 6. Vele angicabanga ukuthi wasulalile nomfana lapho. Hayi esikhathini mangisho ukuthi baba sengingena esikhathini ngoba senginalo ulwazi lokuthi umuntu osoke sengena esikhathini engamitha nanokumitha. Kodwa ubaba waqhubeka wangidlwengula ngisho kunjalo. Ngathi sengifunda ugrade 10 ngamitha ke sengimitha ingane kababa. Mangimitha ngimtshela ubaba nomama ukuthi sekwenzeke ukuthi ngithola ukuthi ngikhulelwe. Lapho khona bangitshela khona ukuthi ongenani angisikhiphe isisu ngoba ngizohlaza ubaba emphakathini. Bangithatha bangisa ekliniki. Mangiye ekliniki ngempela ngathola ukuthi ngikhulelwe. Mangithola ukuthi ngikhulelwe ngithola nokuthi ubaba ungithelele ngesandulela ngculaza. Bangithatha bangibuyisela ekhaya bafike bafonela udokotela kababa. Udokotela kababa weze ekhaya ngase ngibhala. Ngathola ukuthi futhi sengiphinde ngakhulelwa. Mangithola ukuthi ngiphinde ngakhulelwa ngabe sengifuna ukuyigcina ingane yami le ngoba ngangazi ukuthi ayinacala ngabafihlela ekhaya. Mangithola ukuthi ngikhulelwe futhi sengine stress sokuthi ngibhalela umatric nesandulela ngculaza sengiphinde ngakhulelwa futhi lapho kwenzeka khona imiscarriage. Ngahlala ngaqedela ukubhala ngoba kwakunzima kunjalo. Ngaqedela ukubhala mangiqeda ukubhala ngabaleka. Ngibaleka nomunye umfana nje engase ngithandana naye nami ngithi uyangithanda phela. Sibaleka siphikelele eThekwini ngoba usizi lami wayeselazi. Ngase ngimtshele konke okwenzakala ekhaya. Wathi ngcono ngoba nakusengiqeda ukubhala okungenani sihambe siye eThekwini ngeke ngithi kuyoshaya umoya. Ngihlalile-ke nalo bhuti ngalinda imiphumela yami yakumatikuletsheni. Ngize ngihlala bangibonanga nasekhaya ukuthi bengikade ngifikile. Ngiyathemba noma umfundisi akazange batshele ukuthi bengikhona ngoba angifuni ubabazi ukuthi ngikuphi. And then khathi weqa ekhaya uhamba emva ka-matric neqa nomfana abazami ukukutrace. Abazange bezami ngicabanga ukuthi nje babengenandaba nami nanokuthi bona bajabula ukuthi isilingo noma isiqalekiso sesisukile empilweni zabo. Angisezukwazi uku-expose ubaba ukuthi ubaba benginukubeza. Abazange nje beze bebenandaba nami. Shuthi njengamanje usuhlahle waba ne-abortion waba ne-miscarriage. Yebo kwenza. U-HIV positive. Impela kunjalo.